uthuma mncane wakhe. Afrika Borwa dumela ya o dumedisang ke lefa wa Hapheto ke nonyane e telele ho 157 Mojalove lenaneo o mfihlelene ke teng kwano ke bitsitswe ke Ayanda o alla o hloka thuso ya ka o tsebe hore ka o bona bobuso ukhona into endizoyikhupha efihliweyo umuntu akafihlwa saphila Afrika Borwa o tsebe hore ha o ka ba etsa dilo mo lefifing di tlo felletsa di tlhagile ke etsa bonnete ba hore Afrika Borwa ke a cleaner ke a hlokisa ha hona ntho e tlo patwa ha hona bana ba tlo patwa ha hona marato a tlo patwa ha fela ntse ke le teng ke hore kopanelo Ayanda 157 Mojalove o mfihlelene o ska ba tlowa. Kamalamo Ayanda wakamguye ngibuya ePambrish Station 5 isizathu sokuthi nginibhalele ngoba usisi wami washiya umntwana wakhe ngo1995 manje lo mntana wakhe sekazele abantwana naye akabashiya la kithi. Sisi sanibona niphile kahle lefa Hapheto 157 Mojalove singangena sisi Sis Ayanda. Yanjani impilo? Ikahle. Ungibizele namhlanje. Nginibhalele ngoba ngikhala ngosisi wami washiya umntwana 95. Usisi wami wathi makashiya umntwana zangaphinda abuyele emuva. Manje lo mntana wakhe sekazele. Njengoba azele naye wenza the very same thing ukuthi ashiye nabantwana. Abasizi ngalutho kwethu. So sisi wakho since ashiya umntwana from 1995 mawuthi wamshiya njani wamlethe endlini waninika yena azange amnike umuntu wamshiya emnyango ngaphandle endlini ngaphandle and then nina na notice kanjani ukuthi kunomntwana ngaphandle ngezwe isikhalo ngoba umama bekalele sikhuluma ngomntwana ongangana manje sikana no by then mayemshiya wayengangana wake mncane ubuncane sikhuluma mina leso sikhathi leso ngangingakhona ukwazi ukuthi maybe umntwana e4 days or kanjani but kwakumntwana omncane ngisaseyiswana. Igama lami nguLisbeth Nkwena ngizalelwa eStandard Tony kaTroni emaplazini abantwana bami uJini noElisfy uElisfy bekahlala nami ngeke ngithi behlala ngoba bekuyimi noJini soyi2 sokuba uElisfy wes3 wenela ukuthola lo mntwana bekahlala nami akhulelwe wakhashwa yimi kuyesibhedlela wabuya walandwa yimi wahlala only 4 days kuleli lesi5 azange sahlala nomntwana. Lento le yas affecta because asizwani kahle yonke into ayihambi yonke into ibheke mina eyokumele ngabe ibheke usisi wami. Eish. Mama kadisethu azange ngiphathe kahle. Mama kadisethu ngakhulisela umama ngoba ngashonelwa ngabantwana. uElisfy mangizwa mabathukana uthi umntwana asuwakhe yena umama ufuna ukuthi akhulise umntwana okungasuwakhe umfosta ukuthi akhulise umntwana okungasuwakhe and akavumi kwa ukuthi umama wakhe uthi umamncane wakhe kwahamba isikhathi ngathi manga grade 2 usisi wami wavela esikolweni ngelinye ilanga wabe ngifunda eMhlude azi ukuthi ngifunda kuphi. So masikhuluma ngegrade 2 sikhuluma i-difference after how many years wavela after how many years ngisakhumbula ukuthi abukwa after how many wathini then mayevela wabe nje wathi ngifuna ukuzokubonisa ukuthi ngihlala because mina sisi wami ngikhule angithanda hayi ukuthi ngifuna ukuzwazi ukuthi umntwana nami lo yangamshiya wake zongibonisa lapha ahlala khona
uJini noTisetso bakhule kahle. uTisetso ushintshele or benza ugrade 5 or grade 7 angisakhumbuli kahle. Watshintsha waqala yonke le ndawo leya. Sabathi siyambamba sinoJini wasihlula. Abamloyanga cause angeke baze bakuloye ngumntana wakho oqala ukuzala. I think udelela umama. And I think kuno someone influencer from ifamily kamama. Uphuthisethu. Ukhona. Uphila kuphi? Uphila la ngaphandle, akake kahlala la ekhaya. Uthe uyenza abantwana kuyafana nomamakhe. Kahle nje. Naye uyabalahla abantwana. Obalahlile umntana wakhe we13 years firstborn yakhe. Yeah. Wavele nje wayishiya nje yakhuliswa yimi ngana pampers anginabhasi leso sikhathi. Ngana pampers ngana nix umntana wakhe bengimskipela bengimfaka ikipa ngana ama pampers. Ngaze ngayofuna umsebenzi emoshari ngiteta umntwana bangiqasha cause bebacanga ukuthi umntanami. uElisfayo ungihlukumeza impilo yami yonke. uJini ngimkhiphe eceleni uJini anginankinga naye. Bengathanda ukuthi uElisfire athatha abazukulu bakhe ngoba mina angisugogo wabo. Yazi ilento ngiyibonayo uyakwati ngathi yakwatiza nokwatisa. Kakhulu. Ikwenzani lento le? Kakhulu kenze ngathi anginanhlonipho. Ngoba like okwabona manje kunomuntu ofuna ukungithatha. Mara ngivele nje ngathi yimama bathi babhala incwadi beza la ekhaya. Ngathi yimama ekhaya kwamele ngicabangele abantwana laba balapha endlini. Anye ngisuke nje ngihambe ngize kini I understand ukuthi bazongicela la ekhaya but ngeke kukhonakala. Cabangela labantwana abafana bashiya. Makungahamba mina umama ngeke akhone ukunakekela bonke labantwana laba. Are nke merwalo ya rona re tsamaya re lo batlana le ena re motsume mo aleng teng. Afrika Borwa ke dibetse ke a dumedisa ke lefa wa Hapheto day 2 ungfihlelene wa hopola yanda ngoletse ka tla Pamrich ka jeno lena ke monna wana ke re wa ntseba e reng diphira dipatue ke a di fata kolla re lo lata mme wa ngwana ke tsamale nkgono ke tsamale ayanda ke tsamale ngwana a patue ha re lo utlwa hore ha ikarabela ka mora 31 years hore taba ya hae o matha pote la ntsa reng ha re ya re molate re utlwe taba tsa hae sanibonane endlini nyaphila Siyaphila njani? Siswami? Phela kahle. Ngiyajabula. Gogo? Unjani gogo? Ngiyaphila Nasala mntana kahle? kunjani? Sasala kahle baba. Sisi ngigcina izolo. Nathi Namfumana? Ngizamile kumthinti? sizami. Wathi umthole? Umthole? Ngimfonela namhlanje kuseni. Yeah. Akabambi ifoni ngimfonele kayi more than 10. Hayi njengoba ngithembisile ke ngizonilanda namhlanje. Ubhutisethu? Uthisethu phambili. Sekaphambili. Ngizonilanda ke masami. Ni ready? Siri. Asambeni. Sibone ukuthi namhlanje siphatheleni. Asambeni. Dumelang ka tlung. Dumelang ka tlung. Skala kwala, butle pele. Mathapelo. Mamela, Mathapelo. Bula re kgone ho bua, mamela. Mamela. E tlo ka ntle re tlo bua. Mvulela aphumele ngaphandle. Asingene ithangele ngaphandle. Mathapelo. Mathapelo re kene tlo ka ntle. Oza sizokhuluma. Mathapelo. Ngena manje wayinisela la makamera. Mara ke re buile. Ukhuluma nathi Tlo tlo buela ka ntle. Tlo buela ka ntle. Tlo. Mathapelo tlo buela ka ntle. Mathapelo kwala tshwara miako. Mathapelo. Mathapelo tlo. Mathapelo ukuya ngawe sisengani la
nginaze lapha nifuna Mara namakhamera why ungabuzi? manje wayungezi Mara why ungabuzi? Okay, ngiyimlonyi one khuluma nami ngiyi-one. manje mawu amakhamera Mara ukwata ngeke kusize Mathapelo. Mathapelo hayi maqala. Mamela hayi maqala. Ukwata ngeke kukusize Mathapelo. Mathapelo uyayazi ukuthi sizeleni la. Ukwata nangu mama wakho la. Mathapelo nangu mama wakho la. yenaphi lapha Nangu mama wakho, umama wakho. Ungikhulisile umamami loyo ungikhulisile Kuze Hayi, Macala. umama bokwenze njani? Hayi. Ukwenze njani uzokhulele kumama? wahamba wahlala namadoda ake Wena sithatha namadoda akho. apha amadoda ahlala nendoda mina la Mathapelo. Mathapelo. Mathapelo imaqala. ngishonile manje No mara. Mara befanele Mathapelo. Mara befanele bathi umama ushonile. Befanele bathi ushonile because awutholakala. Mathapelo. Awutholakali. bafulani bangatholakala Khona manje why bafanele baqamba manje? Asinyali abantu besesession betaxi bangisalela ngomuva. Hayi ibala Mathapelo. lami kimi Eyiphi imali? Kanti imali akona lapha Imaqala. Gogo ngicela ukubuza lana ngitshele masiyeke ugogo uthi ugogo akakhulisana gogo imacala ugogo akakhulisana utisezo nangu la uyamazi utisezo kanjani Mathapelo gogo nangu utisezo la umntana wakho awusamazi namhlanje nangu umama wakho naye awumazi nangu umntana kini awumazi naye ngabe mina ngihlatshwa amahloko umama kabantu amantombazana nangu bazikhulisela abantwana uhleli la etisethu bese uthi awuyazi umama wakho okuzalayo ngabe mina nguwe ngihlatshwa ngamahloko izona ukuthi uthi hayi kumama okuzalayo umama okuzalayo usisi wakho ukhulisela abantwana hayi Mathapelo Ababhizi nami sikhulisa Hayi, ukuthi Tisi. ushiya ana 4 days singabiza nabodamara besibabizile umshiyana ngani gogo imaqala uzazosiphathisele enhliziyo sizoyichazula no maybe now uzayilahla le uyakutisa abazukulu bakho bakhuliswa yini mara abazukulu bakho abantwana bakaTisethu ngiyathenga zonke into ozifunayo amafratha Mathapelo mara abantwana bakho mina ngithenga ngani ibhizi nabazukulu bami Mathapelo umntana kini umama wakho mara umntana kini utisethe umntana wakho mara utisethe umntana wakho utisethe ufanele asebenze lobani utisethe ufanele asebenze lobani ukakhona etsetsa tisethe upase ke metsetse ka ngabatla sefane sa monna o la dulang le yena monna no umetsetse Macala ayana Macala angisiwa kambuimina ngwa ka madela kena mamela ukakhona hore thusa hore tisetsa tsone pase washaka washindoda wahlala nendoda mamela abakufuni ngabehlala thondwela Mathapelo enyama Mathapelo Mathapelo ukakhona hore thusa hore matisa ushindoda ubani washindoda ini nahamba hlala namadoda ubani washindoda yena lokho umama wakho mare abantwana bango-5 ihlupheka ukhawunta njani i-5 le uyikhawunta njani i-5 e-6 ungamkhawunti uyikhawunta njani i-5 e-6 ungayikhawunti why ukhawunta 5 e-6 ungamkhawunti abobani hayi Mathapelo ukhawunta 5 mari 6 awuyikhawunti no uthini awuzela Mathapelo angikhulumi nesiphawu ozala imaqala
Mame, no, why ungamcounti njengomntwana? Uthi 5 awuthi 6, why lo ungamcounti njengomntwana? Umntwana wakho lo, akusumntwana kithi. Umntwana ene simcelela ipasa. Simcelela ipasa. Wakabani? Uphume esisweni sakho. Sicela wena njengomama uyomthathela ipasa. Njengomama uyomthathela ipasa. Awungapasa nawe. Kanjani unganapasi? So labantwana laba 5 abagcwalisile banama ID bese awunamahloni. Umntana wentombazana. Umntana wakhe Macala gogo. noma yesibhedlela. Macala. Umntwana wakho lo wazalwa wamshiya ina 4 days endlini kagogo. Mina 4 days. Wamshiya na 4 days uhambe wena ungayazi. Wamshiya na how many days? Wena wamshiya emnyango. Wamshiya na how many days? Gogo Macala. Wamshiya na how many days nomntwana? Nomntwana ayidingi ukutshela. Lezi zinto engikutshela into engiyazi ewifihlayo wena. Lo mntwana lo khona manje le nto ozenzayo nayo uyazenza manje. Mina ngihambi ngihlala namadoda mina. Abantwana labo bathatha. Anginawo ama different fathers wabantwana mina. Yena unawo. Le nto lo uyithatha. Khona manje gogo Macala yani. Awuthi ngeke ngivale la. Awumecala. Ubani baba le? Ngibambizela ikhandlela. Ngangikubambela ikhandlela mina. Washo njalo kumamakho. Ngibambela ikhandlela mina. Uyathuka ukuthi ngashada emini mina. Kamadela ngashada mina. Mina ngashada ngafana nawe. Ngafana nawe. Gogo Macala. Wena ushadile. Awutshela. Wena ushadile. Gogo Macala. Khona manje angitshela lo mama lo maye ngashona uzothi ushonile sonke sizoshona ene ngeke uye umama wakho kuzala umama wakho kuzala umama washona umuphi lo omaziyo kaze ngoba ngani ningalatwa wangacoba umntwana sisi noma ungangibheka kabi iqiniso nje uyalazi noma ungangibheka kabi uyazi kahle ukuthi lo umntanakho and uyazi into ezisubuhlungu yini amantombazana into ezisubuhlungu ukuthi loya umama umdala awuyazi nokuthi uyagula khona manje lo mama leya uyangena uyaphuma ebhedlele mama ngisho njalo nami ngisho njalo uyaphuma uyangena umama okuzalayo abantu bayangena bayaphuma bayavakashela abomama babo nami ngisho njalo bayangena bayaphuma banakekela abomama babo mara ngikufisela konke okuhle ingathi ngikufisela ngiyazibuza nje noma bekuthiwa umama ushonile le ncwadi le ngabe umfake kwesiphi society mara bengisho nje ngiphuma ngibonge kakhulu isikhathi sakho ngibonge kakhulu isikhathi sakho and namali yakhona and sizomcelela ukuthi uNkulunkulu amnike inkathi zokuphila mara masivala lo umntwanakho and lo mntwana uqela ukuthi ayenzele i-IT makayenze ngomguye ngizabe umguye
Gogo Megan. Gogo Megan. Asiqede Gogo Megan. Mathapen. Siqede kanjani? Mathapen siqede kanjani? Siqede kanjani? Ungisiza kanjani? Mathapen. Ungisiza kanjani ngendaba ye-ID yabantwana? Ngihambe. Mathapen, usenzani uphiwa ngwana kwawo? Lo uthula atenga unoruthisa ka nix. Mara nnete go go botiko mopelo wa nnete wa itseng. Ke le bula sma tabelo, mara ngwana re tla mo thusa re tla bona re mo thusa ba. Sure. Ayanda, disethu. He, Sambili. Hayi, impilo enzima. Baba. Uyazi ezinye bengicabanga ukuthi ningitshela manga niyazicambela, ngizibonele mina. Gogo uzizwa kanjani? Hey baba. Gogo. Ngibhlungu kakhulu hayi ukudlala. Because ngikhulisa abantwana kanzima. Special utisethe ngimkhulise kanzima. Yeah. Mara namhlanje bengihlala ngizwa lento ngingathembi. Namhlanje uzibonele. Namhlanje ngizibonele ngize ngaphakamisa nesandi into engazange ngiyenze. Hayi ngithe ngithi gogo ngiyavimba, ugogo washaya nami ngempama ngithi ngiyavimba, ugogo. Sorry Ukuphefumulo besiwahambela phezulu. Sorry mangabe ngokushayile baba. Disethu. Umuntu esithi umama wakho. Uyakuphika. Yeah. Usakuphika. Uzizwa njani? Ayinandaba mina naye. Ngifuna lokho ngifuna so. Ayikho into engizoyenza vele. Gogo ngiyacabanga ukuthi manje sibonile sonke. Umzwile ngendlebe zakho. Uzikhulumile izinto ezidabula inhliziyo yakho. I think into ofanele uyenze namanje fanele ubheke ukuthi na ama court ufumane court order yokuthi uthathe irresponsibility yabantwana laba bonke. Wazi ukuthi kusuka manje labantwana laba bazothola ama-ID because uzabonalo ilungelo lokuthi baphansi kwakho. Disethu ngifuna ngithembise. Nawe bezikhona izinto ezihlele enhlizweni kagogo, bohamba ngakhona niphila niphila ngifuna ungithembise namhlanje. Uzonakekela ugogo. Angithi uzwile umama kuthini? Uzonakekela ugogo. Nizohamba nizomsupport ugogo. Nizophilela ugogo. Angifuni ukuzwa after issue ya namhlanje ukuthi ugogo ungena esibhedlela. Ayanda ukufisela konke okuhle. uNkulunkulu kuwo ngema sacrifices wayenzile bebefuna ukushada wathi imani kancane ngifuna ukunakekela umshado wa ugogo wami umzali wami nabantwana laba abancane wahlehlisa konke mara uNkulunkulu thina ngeke sibone njengabantu abasemhlabeni uNkulunkulu uyowazi ke hlapile matsoho o iponetse ka mahlo a hao ngwana ya hlapaola mme ya motswetseng ya mohodiseditse ngwana na le 4 days a mmitse ka mabitsobitso a sena hlompho a sena boikokobetso ebile a sa kgathalle le hore mme wa hae na o shwele kapa o ntsa phela mara se makatsa gore ha re fitla mo lapeng o tshwere buka hobane a mang a maqhekene re tlameha re a etse gore mme wa hae o hlokofetse o tshwere buka o bontsha hore o mo beile di insurance and society mara o lokile wa ka nna mosebetsi